Senjalo uNdunankulu Wesifundazwe i-KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube wamukele isinqumo sikaMengameli wezwe sokuhlonipha uDokotela Mbongeni Ngema ngomngcwabo kaHulumeni osezingeni lesifundazwe. Lokhu kuza-ke emva kwesicelo esafakwa uHulumeni wesifundazwe ehhovisi likaMengameli. Oyinhloko yezokuxhumana kuHulumeni wakwaZulu-Natal uBongigwala uyachaza. UNdunankulu wakwaZulu-Natal umama uNomusa Dube-Ncube usedlulise ukubonga kuMongameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokunika ingqalabutho yombhali, umqambi kanye nomqondisi kwezeshashalazi nomculo uDokotela Mbongeni Ngema umngcwabo oyispesheli osemthethweni Osesigabeni sesifundazwe, i-Special Provincial Official Funeral Category 2. UNdunankulu uthe u-Madlokovu uzibonakalise njengeqhawe elisebenzise amaciko nemidlalo yeshashalazi ukulwisana nobandlululo nokuzinikela emzameni yokuletha inkululeko esinayo namuhla eNingizimu Afrika. UNdunankulu ujobelele ngokuthi lesi sicelo salomngcwabo walolu hlobo esenziwe isifundazwe kuMongameli bekuwukubonga nokuqhakambisa leli galelo likaMadlokovu. UNdunankulu uphethwe ngokuthi yize noma uDokotela Ngema esedlulile emhlabeni, lesi senzo sikaMongameli esihle kangaka sizonika umndeni nesizwe sonkana ukududuzeka ukuthi uMadlokovu uphelezelwe njengeqhawe abe yilo nangesizotha.